Yebo sanibonana hayi ke ngasho ngafika edamini lika Makhanakhanda ngiyafika nje so ngiyaphansi impela ngize phansi lapha ya edamini nikhumbule ukuthi ngagcina nginikhombisa kukhona indlu engangiyinyusa sasoba ne-event ngomhla ka-30 March 2024 ngagcina nganikhombisanga ukuthi ke umsebenzi wahamba kanjani wagcina ukuphi and uzosuka kuphi mawusuya kuphi. So njengoba ngifikele ke manje siyaphansi edamini ngiyonikhombisa leya indlu leya engangithe ngizonikhombisa yona, kodwa ke namhlanje ntambama nje after 5 angithi nje after 5 probably ngo5 angithi nje ngo8 ebusuku ngizobe ngi-live eThekwini, kodwa ayila ngizobe ngi-live u-live wami ngizobe ngikhuluma ngendaba le ethinta icase yakashembe phakathi kwasebuhleni uNyazi neThembezindle inkosi uVela engasekho emhlabeni, may his soul rest in peace. Leli cala ke icala wonke umuntu ongakwazi ukukhuluma ngalo, kodwa mina ngizokhuluma ngecala elithinta inkosi uNyazi eselihambe inkantolo kakhulu ngoba ngibonile ukuthi khona futhi enye appeal engigcina impela bethi bayayenza laba baseThembezindle. So ngizokhuluma ngayo nje namhlanje and ngizobe ngigeqa amagula, ngizobe ngikhuluma futhi ngoba njengoba ngishilo ekuqaleni ngathi uNkulunkulu okhonzwayo umunye uma unyanya futhi lapho fokofa. So ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini. uNkulunkulu ngimhlonipha like nothing on earth. uNkulunkulu uyisiqalo kakhulukazi empilweni yami, aphinda abe yisiphetho. So noma yini ethinta uNkulunkulu noNkulunkulu automatically mina as King Bhaka involve mawunyanya lapho fokofa. So njengamanje ke njengoba ngila mangabe ngifuna ukuya kulezi indlu eziphezulu ngihamba la nansi la le ndlu le incanyane ebiyelwe indlu yezinja zami lezi nginama pitbull ahlala ngaphakathi la, awaphumi unless mangine emergency, kodwa nje ahlala lapha ya mina ngiphuma ngenhla. Mangabe ngiya kule yandlu lapha enzansi ngehlika khona la mase ngiya kuliya. Uma ngiya lesenzansi edamini ngifike ngithatha u-left, ake sehleni khona nizobona ukuthi ngihamba kanjani mangifika. And ngizokhuluma namhlanje nje ngo8 ebusuku namhlanje ngiyokhuluma ngento engakazi ukukhuluma emuntu, even ngisho abathintekayo abakhulumi noma ikanjani ngaleli icala leli kade ke laqala kuqiqwa inkantolo kuphuma inqumo, kuqiqwa inkantolo kuphuma inqumo. Ngizokhuluma ngokuthi uNkulunkulu usebenze kanjani ngampela mangabe kuthiwa laba bangale ibona abanoNkulunkulu, uNkulunkulu woNyazi ungale, ngizoyichaza because uNkulunkulu owayekhona emandulo usakhona namhlanje ngizoyichaza. Makuthiwa uNkulunkulu eThembezindle ukhona ngani, ngizoyichaza. Mase ngizochaza ukuthi ke icase ke manje iyogcina imi kanjani, iyogcina imi kanjani icase iyogcina imi kanjani icase. Yabo kubalekile ukuthi ngichaze lokho ukuthi icase ke yona iyogcina imi kanjani. Ikhona ke futhi la kulenye indlu awuthi ngibe kancane futhi nala athi ngime kancane ngibakhombisa abantu. Khona futhi la indlu futhi enye le yami, ukhumbule ngithe ene la omunye umuzi lapha phezulu nankiya nakho la ila sizibrayela khona la kuyirelaxelwe le i-frying area yonke le i-frying area nje kade zikhala nje izolo nje i-frying area njengoba nje ubona, yabo i-frying area yonke le mawufuna uyibuka kahle nje mangajika ngapha nje ngithi uzokwazi ukuyibona i-frying area yonke le, yabo uyakwazi futhi ukungena ngaphakathi awuthi ngijikele ngale khona uzobona frying area nansi King Bhaka Nzama Dam ikhona la, yabo khumbuleke nanti idam lapha enzansi, nanti idam enzansi lapha ilona lihle nansi le yandlu ngizokwehla ngiye kuyona le enganithembisa ukuthi ngiyayakha ngizohla ngiye kuyona okwamanje nakho la ngikhona njengoba i-frying area le iyona yonke le yabraywa la nakho. Ngizokhuluma namhlanje ngo8 ngizokhuluma ngetopic ebalulekile nenkulu kakhulu, It's fine. Ake ngehle
abanye abafana bami bahlala la nansi indlu odlula kuyona mawuzongena phezulu lapha ngiyonikhombisa kahle ngelinye ilanga ukuthi ngijaha ukuyali ngoba kahle kahle hayi ukuthi ngenza live manje bengizomemezela ukuthi ngo8 obusuku ngizokhuluma ngqo and akekho ozongivimba akekho ozosabisa ngoba ngizokhuluma into emenqo into ethinta icala la kaShembe namhlanje ngo8 khumbuleke noma yini mase ngiyishilo uyathanda noma uthandi isuke izoba kanjalo nje kungamane kwenzeka isididi kodwa nje mase ngiyishilo into ayijiki angikhathali ukuthi kunomuntu owenza ilo kunabantu abamajaja retire ababona izinto kunabantu abakwazi ukuanalyze izinto angisebenzi nje kanjalo mina mase ngiyishilo into ngiyishilo ngoba ngangishilo ngathi nansi le ilendlu le engathembisa abantu ukuthi ngiyayakha manifuna futhi ngekuyona ngizokwehla ngekuyona futhi yabo ngizokwehla ngekuyona ma ukuthi nifuna ukuthi ngekuyona ngangiyithembisile ukuthi ngiyayakha awuthi ngehle futhi balekile phela ukuthi sikhulume bese sikhulumile mase siyayimela into esisho athi ngehle futhi yakuyona lapha ya ngoba kubalekile ngempela ukuthi hayi mina ngihlehlike mina hayi mina ngihlehli mina yabo futhi ongigada angikhulumi ngalezi zinto lezi ozofica zonke idididi zikhuluma ngayo cha ngikhuluma ngalezi zinto lezi ezisuke zisensitive ngempela kodwa namhlanje okuzoshiwe mina ngiyecala hayibo hayi lalela mawungakangivumi manje nginayo ibelief yokuthi ngelinye ilanga uyongivuma sengifikile la nginayo ibelief yokuthi ngelinye ilanga uyongivuma yabo so njengoba bengishilo ukuthi yiyo ke le ndlu leni engangithembisa abantu ukuthi ngiyayakha sengiyakhe ngaze ngafika la isazonyuka futhi nanka ama blocks ngapha yabo napho cement phakathi lapha ya sazonyuka futhi hayi kancane nakho yiyo le ngangiyithembisile ono ngimila angiyithembisile ukuthi ngiyayenza sengiyenze sengihambe ngaze ngogcina la nakho yiyo le yanyuka kusazongena amaglass anzima kabi la ngaphambili yabo nansi futhi indlu yedamu lamakhandakhanda bayazi kabanye khona itshe elingale khona itshe elingale nansi ya indlu ehambisana netshe athi ngibona ukuthi ngeke ngivele kancane etsheni angikwazi kodwa angivumelekile ukushutha ngisondele eduze yabo ngoba liyisigodlo lela litshe liliya liyisigodlo angikwazi ukusondela eduze kakhulu kulona ngizoshutha ngimama kudana ningadini yabo ifana nayo le yedamu indlu mangabe ngiyishutha angishuthi ngize ngingene esicabheni lesi siyisigodlo yabo njoba ubona nje khona ngaphakathi la ngo8 ngizokhuluma ngento ethinta ngqo inkolo yakaShembe ethinta icala leli kade kwakududulwana ngalo kiwe enkantolo kiwapi namanje yabo mase ngithinta futhi nodaba kulona icala khona nodaba oluthi ke ngoba bewina laba abanye banalo nilungelo lokukhipha lo munye kona ngabe sebewinile yini konke lokho ngizokucacisa mina namhlanje ongithandayo namhlanje uyongithanda kakhulu ngoba into engizoyisho futhi le kuyophetha yona ongizondayo futhi uyongizonda kakhulu into emnandi I don't care and into emnandi futhi lokhu ngizokhuluma ngokwe spiritual level akekho umuntu ongangivimba mangizokhuluma ngokwe spiritual level akekho ngisho inkantolo ayinalo ilungelo lokuthi ithi ungakhulumi ngaleyo nto uma ngizokhuluma nje ngokwe spiritual level nakhe yahitshini lamakhandakhanda bakuthi awubonanga ngale kwalo futhi kunamanzi futhi kunomfula
makuthiwa kumuntu uhamba nesilwane esikhulu imgeza ke kulomfulungane kwetshe ngoba uyahamba uyabo. Uma ngabe kuthiwa ke umuntu kuzonyuswa amandla amakhulu akhe, kuzonyuswa amandla, sisebenzisa ke lapha ya idamu. Makuthiwa kuzonyuswa amandla amakhulu ukusebenzisa idamu, kodwa makuthiwa xa kuyisilwane asivuki ukuphuma usebenzisa lapha bese yahamba lawo manzi omgeza kuwona ukubukela kunani. Kunamahlathi nezintaba lapha phesheya uyabona, kunamahlathi nezintaba. Ngiyokuchazela ngelinye ilanga ukuthi la mahlathi lawa nezintaba kuhlangana kanjani mangabe kukhishwa into esuke ikumuntu. Ngiyokuchazela ngelinye ilanga. Ingakho kunaleya makhanda stone nani. Ayike sengicela ukuphindela emuva ke. Khona ke lana kwi-King Vakanzama Dam and Village iyo le, bese kuyaphinda futhi kuzoba neHoly Mountain. Thi ngibakhombisa abantu iHoly Mountain. Ngithi yabona makuthiwa ngenkosi emhlabeni ngindodana, nansi ya iHoly Mountain. Uyabona ukuthi nani Holy Mountain inamatshe lapha ya amhlophe, nansi iHoly Mountain. Nayo futhi kunezihlahla la ezinhle ezingaphezulu kweHoly ezikwiHoly Mountain. Nazi izihlahla ezinhle ziyehla lezi zihlahla futhi zithi shoni wakhona futhi enzansi lapha, nansi ya iHoly Mountain. Ngiyokuchazela futhi ngezihlahla ngelinye ilanga eziba kwiHoly Mountain, amatshe bese ebamhlophe, kodwa kuyomile kuqina ukhakhayi ngoba kukona ke okuyingane lokho. So njengamanje ngoba vele ngiyabuya, angikakhulumi kakhulu, angingandi kakhulu, vele ngiyabuya. Ngibuya nini? Ngizobuya ngo-8 njengoba uLwesithathu. Ngizobe ngithethe amagula. Thega omunye nomunye athega omunye, uyishare le video ukuze ifike kulomuntu onenkani. Into emnandi ke manje ngiyikhulumile into. Ikhuluma kanjalo. Ngizochaza nangamandla ukuthi kahle kahle ke manje amandla angakuphi. Waphela konke kuthiwa amandla. Konke kuthiwa amandla emhlabeni. And uma unamandla awunqobeki uma unamandla. Ngizochaza ukuthi ke manje amandla ke manje kungabe angakuphi. Khona ke la sikhona ngqongqo yona ke makhanda dam, mawukuthi awaziyo yiyo nansi indlu yakhona iphakathi edamini landlu. Ngenzela labantu abaphiwe ngukamoya. Njengoba ngenza kanje ngiyazi ukuthi khona into abazoyidonsa ngokwesiphiwo sami. Njengoba ngibakhombisa kanje oHoly Mountain omakhanda stone, ngiyazi ukuthi bakhona abazodonsa ukuthi hayi ngisho nithini bafana bami, unamandla uKing Bhaka, unamandla. Nanku umgwaqo engawumba phezulu lapha oya emphakathini, wahambi wayimila umgwaqo uphuma lapha ya emva kwethangela ihlaza lowehlayo uye emphakathini, wahambi wayimina ngibela umphakathi. Kodwa uyabona ukuthi isandla sami siyaluleka ukuze umphakathi ungaphazamiseki bengabe uya emzini yawo. Uyabona ungenza nje okuhle. Cha, angageka amagula ngoba ngizobageqa lethi ngo-8 sengikhuluma ngokuthinta icala lakwaShembe phakathi koNyazi nenkosi uVela. Ngizophinde ngicacise futhi ukuthi kahle kahle amandla ke manje asemazulwini angakuphi. Yabo shiya ukuthi abantu abaphaphayo nabanjani bangakuphi, akusetshenzwa ngokuphapha mase kukhulunywa lento zaka spiritual. And futhi ogolozayo goloza ubala ngoba kogcina kwenzeka into engiyishoyo. Bye bye yini.